partner a light skin or dark skin? She's dark skin. She's dark skin. Okay. Yes. Lina, how long lijola? For my 2 months. For my 2 months. Yeah, Okay. 2 months. And when last did you see her? Last week. Last week. Yeah. Okay. What is her name? Sipokuhle. Eh? Sipokuhle. Sipokuhle. Yeah. Hayibo we gift. Hello. Ubani usiphokuhle manje? Mina ngikhuluma nobani? Ngithe ubani usiphokuhle? Yeah. Anguzwe kuyaraswa lana anga Kuyarasa ukuvela. Unaye lo siphokuhle wakhona? awu kanti wena ubani ukuthi bani sipokuhle? Awusamazi manje uGlenda nevoice awusayazi we gift. Hayi, yazi kwenzakaleni. Angithi uyakhumbula ngithi mina ngizokunema usipokuhle second name yakho like mangibiza mina ngibiza Ungangidakelwa mina. Uthi kwenze njani? Sandra babe. Angithi uyazi muzi mina ngibiza ngama different names musawe yachaza. We gift. Yes. Ungibiza ngegama le girlfriend yakho. Kahle kahle uyajola. Uze endlini uzongibiza ngale gama le girlfriend yakho. Uyajola. Mamela angijoli mina. Wenzani? Awujoli wenzani? Njona nawe kuphela ngiyazi.